Amakhulu amatshitshi namabutho emukele ngamahubo nemiga umzimba weNdlovukazi eyibamba bukhosi njengoba ngenhlazane nje iqale uhambo olubheke KwaKhangel'amankengane. INdlovukazi uMantfombi Shiyiwe Dlamini Zulu izohlonishwa ngomngcwabo osezingeni likahulumeni wesifundazwe kanti izotshalwa KwaKhangel'amankengane KwaNongoma eNyakatho yeKwaZulu Natal ezintathakusa zakusasa. Inkonzo yesikhumbuzo izobanjwa ngolwehlanu. Ukuthola kabanzi ngokuqhubeka njengamanje esigodlweni sixhumana nentatheli izindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya. Simphiwe sikwamukele ezindabeni zasemini. Angibingelele kuwena Magumede bese ngibingelele nakumbukeli wazo izindaba ngisho ukuthi impela silapha ngaphandle ehlalankosi esigodlweni KwaKhangel'amankengane nalapho khona kuselokhu kusile izinkumbi zabantu bezibonakala zilokhu zingena esigodlweni ukuzobhonga emswaneni. Phela ke usuku olubalekile namhlanje Magumede ngoba phela kulindeleke umzimba weNdlovukazi ukuba ufike lapha esigodlweni. Ngaphambilini sike saba ke nethuba lokwazi ukuxoxisana nomdidiyeli wamabutho KwaZulu ubaba umgiliji Inhleko. Ake simuze ukuthi uthini. Siyakhala. Seliphindela sishonele emini. Ngoba zolo lokhu nje ade uhamba unomthebe wethu. Sithe singakapholi leso silonda. Sehambe umama wesizwe ibamba bukhosi. Awusaphatheka kabi impela. Sazibona ukuthi sesizintandane manje kodwa ke njengoZulu ngithi asime isibindi. Kepha ke abanye babaholi bezombusazwe abakwazile ukufika la ngaphambeleni umnumzane uMarshal wakwaDlamini ongunobhala jikelele weqembu i-Economic Freedom Fighters. Ake simlalele yena ukuthi uthini umyalezo wabo njengo-EFF. From where we are as a party, we think this is a family with a long history. They've been running this kingdom. They know what needs to happen. I think for us is to give them space. In Zulu, so we're saying let's give the family space to deal with these issues, and we're confident that after everything else they're going to resolve it because they know that they've got a responsibility to the Zulu nation. Ekseni ke namhlanje Magumede kufikile futhi ke ubuholi beqembu iNational Freedom Party buholwa oliphini likamengameli umnumzane uJeremiah Mavundla ukuzodlulisa ke amazwi enduduzo lapha ehlalankosi. Ake simlalele umnumzane uMavundla ukuthi buthini ubuholi beNFP. We came here because we sent by our honorable president KwaKhangel'amankengane. As we all know, KwaKhangel'amankengane has been working here in Zululand, mostly with the royal family. So she's been very, very hurt about the today's tragedy. Just a few days ago, we've been mourning the pass on of His Majesty. Today is iNdlovukazi, and we are here to send her condolences to the royal family. That's why we're here today. Bayaqhubeka ke nokutheleka Magumede abantu lapha esigodlweni ehlalankosi KwaKhangel'amankengane. Sike sakhuluma ke nohulumeni wesifundazwe okhulumelwa umnumzane uLenox Mabaso nokubalulile ukuthi njengohulumeni sebenze cishe konke ekufanele ukuthi bakwenze uqinisekisa ukuthi phela imigomo ye-COVID-19 iyalandelwa njengoba kulindeleke izinkumbi zabantu ukuba zitheleke lapha ehlalankosi KwaKhangel'amankengane. Sizolokhu sikhona ke silindo kuhle lapha ukuzocoshela sibheke isimo ukuthi sihamba kanjani njengoba ke bonke abantu abala asebekulindile manje ukufika komzimba weNdlovukazi. Magumede.